ukuthula egameni lika Jesu. Ngiyabingelela abazalwane. Ngicela ukubingelela uNkulunkulu babuxabhashe umholo wethu. Ngicela ukubingelela egameni lika Jesu baba mphuma. Ngicela ukubingelela izwi kaNkulunkulu zonke ezikhona phakathi kwethu. Ngicela ukubingelela izintokazi kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Ngicela ukubingelela abasha egameni lika Jesu. Ayinabamandla. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ngicela ukubingelela i-team egameni lika Jesu. Hallelujah. Abahlabeleli bonke abahlabelelayo egameni lika Jesu. Amen. Ngibonge futhi nokuthi bahlabelele kahle bazalwane ukuthi makufika lesi sigaba kube ukuthi nami ngene kahle egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. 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 Ngicela ke bazalwane ukuvele nje ngingene endabeni evuswe kimi egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane indaba evuswe kimi losuku namhlanje enesihloko esithi iphupho ulinikiwe. Siqala kanjalo, iphupho ulinikiwe. Sithe sona ukuba sithi isihloko sehlukene kathathu. Ingxenye yokuqala ithi iphupho ulinikiwe. Ingxenye yesibili ithi kepha kunebanga okumele ulihambe ukuze ulifeze. Kepha kunebanga okumele ulihambe ukuze ulifeze. Ingxenye yokugcina namandla okulifeza uwanikiwe. Namandla okulifeza uwanikiwe. Uphinde iqale bazalwane. Iphupho ulinikiwe. Ingxenye yokuqala kepha kunebanga okumele ulihambe ukuze ulifeze. Ingxenye yokugcina namandla okulifeza uwanikiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyethemba ke bazalwane abebebhala ukuthi sebeqedile. Le ndaba sizoyibuka nje bazalwane encwadini kaGenesis chapter 37. Sizongena kulezi ingxenye ezintathu. Sizoqala nje sehle nayo lapha ku chapter 37 kulama verse aseqaleni sehle nayo sithola umsuka wayo ukuze singene kahle kulezi ingxenye. Kepha nazo lezi ingxenye lezi zontathu zimfishane kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Ngicela ke nje umzalwane ozosifundela siqalele nje kahle esihlokweni bese sihamba nje nalama verse aseqaleni. Asizukhuluma ngawo onke kodwa khona la kuvuswe kimi umlayezo kuwona okuyiwona esizogxila kuwo kodwa uzowafunda onke egameni lika Jesu. Emela ngicela ame khona egameni lika Jesu. Amen. Genesis chapter 37 verse 1. Isihloko amaphupho kaJosefa. Verse 1. uJakobe wakha ezweni lokugogomala kukayise ezweni laseKhanani. Verse 2. Lokhu kuyindaba kaJakobe. uJosefa eseneminyaka eyi-17 wawalusa umhlambi kayise enabafowabo. Engumfana nje wayekuwo amadodana kaBhiliha nakuwo amadodana kaZilipha umkayise. Josefa waletha kuyise imibiko emimbi ngabo. Amen. Engicela simeje kancane lapho. Masibuka lengxenyana eseqaleni sifundiwe bazalwane. uJosefa kuyashiya ukuthi wayeneminyaka emingaki eyi-17 u-17. Amen. Hallelujah. Okusho ukuthi wayesakhula ngalesi sikhathi. Okuvelayo futhi la ngasekugcineni kwalengxenye kade siyifunda sithola ukuthi uJosefa wayeletha imibiko emimbi ngabafowabo
uyise uJakobe egameni likaJesu. Amen. La ngithema ngibuka le ndaba kwavuka ukuthi omunye umzalwane angabuza ukuthi kungani kula madodana o12 uNkulunkulu wakhetha uJosefa ukwebhula lamaphupho awebhula, wakhetha uJosefa ukuba ngasekugcineni ababuse abafowabo, aphinda ababuse abazali bakhe, aphinda abuse izwe laseGibhithe egameni likaJesu. Amen. Enguthola la uma ngimthola uJosefa eletha imiko emibi ngabafowabo, kusho ukuthi abafowabo kunezinto ezimbi ababezenza ekweluseni uJosefa engahambisani nazo. uJosefa yena engazenzi, engakuthandi lokhu abakwenzayo, ebese kuthatha ekubuyisela uyise eyoreport. Kusho ukuthi konke esiyitholayo la eyenza ukuthi kukhethwe uJosefa, sithola ukuthi uJosefa wayephila impilo ehlanzekile. Sithola ukuthi uJosefa wayenza ukulunga yena ngoba uNkulunkulu wayebheka inhliziyo yokuqala andukuba akhethe umuntu azobeka kuyena lo msebenzi ongaka. Amen. Okusho ukuthi into eyenza kwakhetha uJosefa la siyathola ukuthi inhliziyo yakhe egameni likaJesu. Amen. Eyayilungile ngoba uNkulunkulu akakhethi ngokubuka, ngoba yena babe khona abadala kunaye ababengawenza lo msebenzi uma mina ngibabuka ngamehlo ami enyama egameni likaJesu. Amen. Nami engangabuka ngithi bafanele ukwenza lo msebenzi ngoba bakhulile, futhi ngoba bekhulile ngokweminyaka ibona abazokwazi ukwenza lo msebenzi omngaka. Kodwa uNkulunkulu akayibuki yonke i-appearance yabo yangaphandle. uNkulunkulu wakhetha ukubuka lenhliziyo yaloya omncane egameni likaJesu. Amen. Wawuyena abeka kuye lo msebenzi ongaka egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Songena ekuthenini iphupho onikiwe egameni likaJesu. Amen. Kodwa masibheka la iphupho uNkulunkulu wanikeza umuntu ngoba esehlole inhliziyo yakhe egameni likaJesu. Amen. Cela siqhubeke futhi kuverse 3. Verse 3. Kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke, ngokuba wayeyindodana yobuxhegu bakhe. Wamenzela ingubo enemikhono emide. Hallelujah. Amen. Sisehla nayo nje sesila sithola ukuthi uyise wathanda kakhulu uJosefa ngoba wayeyindodana yobuxhegu bakhe. Kodwa uyathola ukuthi ukhona wayemncane kunoJosefa uBenjamin. Okusho ukuthi noBenjamin wayengobuxhegu kaJosefa. Kodwa still inhliziyo kaJakobe yahlala uJosefa egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Esithola la ukuthi wamthanda kakhulu uJosefa. Uma ubheka la uJosefa sizothola la ngezansi izinto esezenzakala kuye. Ungazi ukuthi wayethi uma ebona ukuthi ngoba ngithanda ubaba uphelele, ngoba uyena onesibusiso kwazi ukwehlisa isibusiso phezulu kwengane yakhe. Amen. Hallelujah. Uma futhi ngithandwa uNkulunkulu kuphelele egameni likaJesu. Amen. Akangafuni ukuthandwa ngabafowabo kulokho kuba babekwenza. Waqhubeka waletha lemike emibi. Wabamba ukuthi uma ngithandwa ubaba ngithandwa uNkulunkulu kuphelele egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ngoba uyabona ukuthi wayengahlala thule nalezi zinto ezimbi ezenziwayo ngenxa yokuthi abafowabo babezomthanda. Kodwa wangakhetha ukuthandwa abafowabo, wakhetha uvumela ukugcina ethandwa uyise, ethandwa uNkulunkulu. Kodwa mina ngumzalwane ngifuna ukuthi bonke bangithande egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Ngifuna ukuthi bonke bangithande bonke lapho engiqhamuka khona. Kanti eqinisweni kusho ukuthi akunjalo. Akuzukuba ikho konke la ngiqhamuka khona abazongithanda khona egameni likaJesu. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Uma kwenzeke ngaphoxwa umzalwane noma umuntu ebengimthanda ngalendlela nebengilindele ukuthi yena kuyise uthando olufanayo kimi, uma eke wangiphoxa kuyohlala kube isilonda isikhathi eside kabi egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uJosepha la ngimthola ebakhetha abantu alangazelela uthando lwabo, uthando lukayise, uthando kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Abanye uthi uzoqhubeka lethe lembiko emibi ngabo egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. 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 Kusho umlayezo uqhamuka la othi angibheke indawo la engilindele khona uthando khona egameni lika Jesu. Amen. Akusizo zonke indawo ezothi mangiqhamuka nijatshulele egameni lika Jesu. Hallelujah. Uthi akusibobonke ukuthi mangiqhamuka bangijabulele. Amen. Kodwa alungenilise lolu thando engilithola kuNkulunkulu. Lolu thando engilithola kubantwana bakaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sibonge nje bazalwane, siyohlezi sibonga indlela ibandla elisithanda ngayo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Simthola futhi la uJakobe umenzela ke ingubo uJoseph. Okusho ukuthi lolu thanda amthanda ngalo kuba uthando olunezenzo. Amen. Akagcini ukuyithanda indodana yakhe ngokuyitshela. Kodwa khona izenza zenzayo ikhombisa ukuthi indodana yakhe uyayithanda. Okusho uthando sinibona la verse 3 luyuthando olunezenzo. Amen. Egameni lika Jesu. Amen. Cela siphinde sehle nayo bazalwane. Verse 4. Abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke. Khona bamzonda. Bengenakukhuluma kuye ngokuthula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nawo abafowabo bayambona uJosepha ethanda. Kuvuka kubo inzondo. Kuvuka kubo nomona. Egameni lika Jesu. Amen. Nithi mangifunda le ndaba kuyavuka kimi ukuthi hayi bo. Uma ngabe abafowabo kaJosepha bemzonda uJosepha ukuthi uyathanda, kusho ukuthi bebefuna uthandwe bona. Okusho ukuthi noma ke bebefuna ukuthi nabo bathandwe njengoJosepha. Kodwa manje ngingabona benzi kahle. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kodwa bafuna ukuthi bathandwe njengomzalwane owenza kahle. Amen. Ngiyayibuka la ngithi ake ngiyifake nami ngibe la kule ndaba. Ukusho ukuthi mina ngifuna ukuthandwa ngalendlela ngibe ngingasenzi kahle noma ngibe ngingenzi kahle egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angeke kuze kufane vele. Angeke kuze kufane ingane eyenza kahle nasekhaya. Abazali bajwayele ukuthi bayithande. Angisho ukuthi bazalwane ngale nkulumo yami ngithi khona kungafanele bathande egameni lika Jesu. Kodwa nje ngibuka lesi sigameko esenzeka la ukuthi bafuna ukuthandwa njengoJosepha kodwa benzi njengoJosepha. Awusho ukuthi ukuze ngithandwe nama ngibheke ukuthi ngenza khona nokufanele ukuthi ngithande egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngenza khona yini okufanele ukuthi ngithande mina. Cela sehlile ku verse 5. Verse 5. uJosepha waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Cela sehlile ku verse 6. Verse 6. Wathi kubo ake nizwe leli phupho engiliphuphileyo. Verse 7. Bhekani besibopha izithungo ensimini. Naso ke isithungo sami sivuka sima. Nazo ke izithungo zenu zisiphahla. Zisikhothamela isithungo sami. Verse 7. Nali iphupho lokuqala linikezwayo uJoseph. Nazi ithungo zikhothamela isithungo sakhe. Okusho ukuthi la isambulo iphupho lokuqala linikezwayo elokuthi abafowabo bazokhothamela.
akalinikwa leli lesibili elikhuluma ngoyise egameni lika Jesu nonina. Amen. Awusho ukuthi sesiyangena kulesi sigaba esithi iphupho ulinikiwe. Hallelujah. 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 Nathi iphupho lokuqala verse 7 cela sizwe ke elesibili. Cela siqhubele verse 8. Base bethi kuye abafowabo, impela uyakuba inkosi yethu, usibuse na. Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Bahle ngoba bayakwazi ukuhlaziya iphupho ukuthi liqonde ukuthi. Amen. Cela siqhubekele sizwe lesibili iphupho. Verse 9. Waphupha lelinye iphupho, wabalandisa lona abafowabo wathi, bhekani, ngiphuphe lelinye iphupho. Bhekani-ke, ilanga lenyanga nezinkanyezi eziyishumi-1 kwangikhothamele. Hallelujah. Amen. Verse 9 usenikeza iphupho lesibili manje. Qala wanikwa elokuthi abafowabo bazomkhothamela ababusi. Usenikwa njengamanje iphupho lesibili elisho ukuthi umama nobaba nabo bazomkhothamela kanye nabafowabo egameni lika Jesu. Amen. Iphupho ulinikiwe. Njengamanje unikezwa iphupho kuJosepha. Kodwa akatsheliwe ngebanga azolihamba ukuze leli iphupho kuze kufikela lifezeka kakhulu. Hallelujah. Ngiyabona kulesi sigaba ngazi ukuthi kwakusemnandi isikhathi ethola leli iphupho leli. Usekulesi sigaba sokulizwa nobuhle balo nobumnandi balo. Ukuthi labantu abangenza kabi nabangizondayo sasa bazomkhuthamela. Kulesi sigaba kumnandi nje ngoba uzwa izinto ezinhle ezizokwenzeka kusasa. Kodwa akakatshelwa ngebanga azolihamba egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nathi sinalo ke iphupho bazalwane. Iphupho lokuqala elokubona ukuphila okuphakade egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Umgomo sinawo umgomo wethu sonke nokuyisifiso sethu sonke. Kepha futhi yandlula futhi le ndaba iye nakwamanye amaphupho esinawo. Silibandla sinalo futhi nephupho lokwakha isakhiwo nezinhlelo zakhona eseyiqalile. Iphupho esinalo lelo egameni lika Jesu. Amen. Kodwa ngazi ukuthi ibanga esolihamba ukuze kufike lapho besingakatshela. Hallelujah. Amen. Sinawo futhi namanye amaphupho eliqondene nomzalwane. Komunye umzalwane uNkulunkulu lembulile mhlawumbe liwumsebenzi okufanele awenze ebandleni. Liwumsebenzi athunywa ukuba yowenza egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Komunye umzalwane liyiphupho lempilo nje ukuthi ufuna kusasa ukuyibona esela. Kodwa njengamanje akalazi ibanga okumele lihambe kuze afike kuleli iphupho alinikeziweyo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kulezi inhlobo ezehlukene zamaphupho iphupho unikeziwe okusho ukuthi ilona lo khona phakathi kwethu phinde futhi ounye ukusihlanganisa sisonke silibandla liyiphupho lebandla lilonke njengaleli lesakhiwo nanjengaleli lokuphila okuphakade bese kuba ngamaphupho ahlukene ngomzalwane nomzalwane. Kulawo maphupho nakulelo phupho silinikiwe iphupho egameni lika Jesu. Amen. Kodwa kukhona uhambo, kukhona ibanga esidinga usilihambe ukuze kufinyelele ekufezekeni kwephupho lethu egameni lika Jesu. Amen. Angimuzwa la uJoseph etshelwa ibanga, ngimuzwa etshelwa iphupho. Hallelujah. Cela sehle bazalwane verse 10. Verse 10. Wabalandisa uyise nabafowabo, uyise wamsola wathi kuye, iphupho lini leli oliphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamele emhlabathini na? 11. Abafowabo baba nomhawu ngaye, kepha uyise wawalonda lawo mazwi. Hallelujah. Siyangena esigabeni sesibili manje. Kunebanga okumele ulihamba ukuze leli iphupho lifeze egameni lika Jesu. Amen. Masithola la okokuqala okwenzakala la abafowabo ilapho bemzonda khona kakhulu. Ngathi leyaqala uhambo manje kumele alihambe uJoseph.
akatsheliwe unalo uhambo kumele uhambe kodwa seliqalile vele. Seliqala uhambo lokuqala inzondo yabantu abasondelene naye egameni lika Jesu. Amen. Kodwa uma ephila la uJosepha ungazi ukuthi akayinakile inzondo ngoba manje usenikezwe iphupho. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu ohamba engazi lapha yakhona kulula ukumbona ukuthi uhamba kazi lapha yakhona. Ngoba ungaqhamuka noma ubani la eceleni athi sijike singene endaweni yokuthi ajika ngene endaweni yokuthi. Ngoba akazi ukuthi isikhathi lapha ayakhona siyamshaya manje. Hallelujah. Ngoba akazi lapha yakhona. Kodwa umuntu owaziyo lapha yakhona akanaki izinto ezenzakala endleleni. Ngoba useyazi lapha bheke khona egameni lika Jesu. Amen. uJoseph uphila la useyazi khona iphupha nayo. Ngazi ukuthi uthi la angizuyinaka inzondo yabafowethu. Ngoba uma ungayinaka inzondo angeke uzukwenze lokho okubekelwe wena. Hallelujah. Uzogcina usuphila impilo ewukhokhisa laba bakuzondayo nekuyiveza laba bakuzondayo ukuthi bakuzondela ubani. Uzophila impilo ukuthi uyiprove ukuthi bakuzondela ubani egameni lika Jesu. Amen. Noma uzophila impilo yokuyiveza kuba ukuthi wena uyabashiya basemumva njengoba bekuzonda nje. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa la ungazi ukuthi uJoseph uphila impilo uyikhohliwe inzondo yabamzondayo. Ngazi ukuthi uphila akabanaka abantu ngoba ephila abantu abanegative ngaye nangephupho lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngicela siwelele ngezansi bazalwane. Kodwa ngicela nje sivele siye ku verse 14 seqela u12 ukuthengiswa kukaJoseph. Verse 14. Wayesethi kuye, hamba ke ubone ukuthi basahlezi kahle yini abafowenu nomhlambi. Uze ungibuyisele izwi. Wamthuma esuka esigodini saseHebron waze wafika eShekhemu. Mawubheka la u14 uyise kaJoseph uJakobe uyamthuma umthumela kubafowabo. Uthi akahamba yobheka ukuthi basahlezi kahle yini ebese mbuyisela izwi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthunywe kubantu abamzondayo. Kodwa yena uyokwenza okuhle kubo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthunywe kubantu abamzondayo, uthunywe ukuyokwenza okuhle kubo. Ngiyembheke izwi kaNkulunkulu ezindaweni eziningi lisikhuthaza ukuthi thanda isitha sakho egameni lika Jesu. Ngiyazi ukuthi ke indaba engekho lula leyo bazalwane nakimi egameni lika Jesu. Amen. Kodwa iyona ndlela ekwenza ukuthi uphile kahle egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akathi ibali uJoseph ukuthi uthunywe kulabantu abamzondayo. Akaphela amandla kanqabi futhi ukuthunywa akajiki futhi endleleni abuye athi hayi baphile bakahle egameni lika Jesu. Uyaqhubeka uyahamba uyofeza lenkonzo ayithunyiweyo egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okusho ukuthi uqhubeka wenza kahle kulabo bantu abamenza kabi yena egameni lika Jesu. Uqhubeka wenza kahle kulabo bantu abamenza kabi yena. Okuyinkonzo yethu leyo bazalwane. Okuyinkonzo yethu silibandla kaKristu egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela sehlele ku verse 15. Verse 15. Umuntu othile wamfumana ezulazula endle. Lo muntu wambuza wathi, ufunani na? Verse 16. Wathi, ngifuna abafowethu. Ake ungitshele ukuthi baluselaphi. Verse 17. Wathi lo muntu, basukile lapha ngokuba ngabezwa bethi asiye eDothayini. uJosepha walandela abafowabo wabafumana eDothayini. Verse 18. Bambona esekude engakasondeli kubo. Bamenzela ugome lokumbulala. Cela siqale ku18 egameni lika Jesu. Amen. Umubheka la sesiqale lesisigaba esithi kunebanga engumele ulihamba.
Okokuqala la ngithola ibanga lokuthi bamzonda laba ayilindele uthando kubo ngoba bengabenyama yakhe egameni likaJesu. Amen. Kwawuhambo wafanele lihambe lo kanti kusaqala kuyenzeka uthi uma wehlelwa isimo mase dlula uyitshela ukuthi ayingaze ngedlula kanti bekusaqala useseqaleni egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Bekuseusiqalo nje ngesikhathi ezondwa ngabafowabo kwanyukela ezingeni elilandelayo ngathi kuyabonakala ukuthi lo muntu lona uphila ngathi akazi ukuthi siyamzonda akesenyuse manje izinga lo hambo kufanele lihambe. Kuyatholakala ukuthi njengamanje labafowabo basagcina ngokumzonda kodwa izondo yabo iyakhula sebefinyelela ezingeni lokuthi bahlele ukumbulala manje egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Angazi ke bazalwane umzalwane nomzalwane egameni likaJesu nasebandleni lilo izinto nezimo eseyihlela ukubulala iphupho lakho noma eseyihlele ngisho ukubulala umzalwane uqobo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba shuthi la sithola ukuthi kuyenzeka uphile kube khona abantu abangayithandi impilo yakho abangakuthandi ukuphila okuphilayo bafise ngaba usekho ngisho nasemhlabeni. Hallelujah. Noma ngathiwa akusekho okuphathekayo ukuthi nakho bakuphethe ngesandla okhomba ukuthi bafuna ufe kodwa uthola ukuthi baphila nawe nje bayahleka uma bekubona kodwa enhlizweni ngaphakathi bafisa ngabe okokuqala bafisa ngabe uphumelele nje uphumelele bafisa ngabe nokukholwa uqhubeki nako bayabona ukuthi ukukholwa kahle kahle ukusiza bafisa abanye sengabe ngisho nokuphila usaphili nje egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Angithi ibanga loJosepha asamele ukulihamba ungazi ukuthi hayi ngoba sekufile isigaba sifuna ukumbulala sekuyaphela kanti futhi kuseyisiqalo naso leso sokufisa ukubabulala. Ngicela siqhubeke bazalwane. Verse 19. Bakhulumisana omunye nomunye bathi bhekani inyanga yamaphupho iyeza. La nje ngesithukuma kancane lapha lawo magama yini ayimbuqo egameni likaJesu. Amen. Ubhuqanga lokho akuphuphileyo. Uma ungazazi ukuthi uyafa uphela amandla unani la. Awu kanti vele kuyabonakala lento yami ayikho. Naba beyibhuqa egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa umuntu oyazinto ayibizele nokholelwayo kuyo akakhathali noma ngabe bayidelela kangakanani abanye egameni likaJesu. Amen. Ngicela siqhubeke nesi20. Verse 20. Ngalokho wozani siyibulale siphonse komunye imigodi bese sithi isilwane esibi sidlile sibone ukuthi azokuba yini amaphupho ayo na. Hallelujah. Cela nje ke seqeke impela ke lapho ke manje bazalwane sihambe njalo size siyofika ku chapter 39. Ku chapter 39 ngicela sifunde khona sofunda no verse 1 kuphela kwamanje sizophinde seqe futhi bazacela singene ku verse 1 ku chapter 39. Isikhundla sika Josepha. Verse 1. uJosepha wehliselwa eGibhithe uPotifari inceku kaFaro induna yemilinda nkosi owaseGibhithe wamthenga esandleni sabakwa Ishmayeli ababemehlisele khona. Amen. Cela ngisime lapho bazalwane. Ngoba le ndaba ke bazalwane siyayazi ngakho ngeqa kakhulu ngale egameni likaJesu. Amen. Ethengiswa ke uJosepha ngoba seGibhithe egameni likaJesu waqala wathengiswa kwabanye nabanye bamthengisela abanye kwashintshwana ngaye egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ngoba wabona sengathi abanye abakuthandi kanti abanye bazoshintshana ngawe bekubanga egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uhamba kudaba lakhe uJoseph ukuze kufika la
eseseGibhithe khona wathengwa uPotifari egameni likaJesu. Amen. Cela sithole kulolu hambo okuvela lihambo uJoseph ukuthi alukapheli belisaqala. Cela siye ku verse 10 khona la chapter 39. Ubumhlophe bukaJoseph, verse 10. Wathi esakhuluma kuJosefa izinsuku ngezinsuku akamlalelanga ukuba alale naye nokuba abe naye. Verse 11. Wathi ngosuku lumbe engena endlini ukuyokwenza imisebenzi yakhe kungekho lapho phakathi noyedwa owedwa. Verse 12. Wambamba ngengubo yakhe wathi lala nami, kepha washiya ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka wagijimela phandle. Kancane nje la ku verse 12 kunombuzo nje ovikelayo ukuthi uma ngithi mina kungani kukhethwe uJosefa egameni likaJesu. Uma ubheka labo bafowabo ukube kwakwehlelo yedwa wabo lokho okwehlela uJosefa njengamanje ukuthi umkaNkosi yakhe afuna ukumbamba egameni likaJesu. Amen. Angithi ukhona umunye oyibuza ingani ukhetha umzalwane othile, ingani uNkulunkulu asebenze kumzalwane othile kangaka, ingani uNkulunkulu aqoke yena, ingani uNkulunkulu athwale yena egameni likaJesu. Amen. Ingani uNkulunkulu akhetha wena njengenkosi uXabhasha ukuthi uholele libandla, ingani akhetha umama uXabhasha ukuthi kube nguye umama waleli bandla, ingani wena mzalwane othile kwakhethwa wena uNkulunkulu wakhetha wena egameni likaJesu. Amen. Angithi ke obuza lokho akazi ukuthi ukhethelweni ngoba uNkulunkulu akabuki ngaphandle, ubuka ingaphakathi. Wayazi uNkulunkulu lolu hamba sazoluhamba uJosefa luzohamba luzofika esigabeni esikanje. Futhi uJosefa ngoba uNkulunkulu uyamthemba wayazi ukuthi makufika lesi sigaba esikanje uJosefa adlule kuso egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Noma emnikile iphupho kodwa uNkulunkulu akakhathele ukumvivinya. Ngazi ukuthi uNkulunkulu mangabe esemnikeze umsebenzi ngokuphelele onasuke kunikeze wona akakunike ngakwetheni. Ngazi ukuthi akakunike ngakuzulisanga endaweni lapha afuna ukubona khona ukuthi wena ukwenza njani uma ubhekana nazo. Uzokwazi ukuthi uhole isizwe esingaka esizondlula kulezi zinto egameni likaJesu. Amen. Esizondlula futhi ezintweni ezahlukahlukene umzalwane nomzalwane. Uzokwazi yini ukuthi ukwazi ukubalekelela, ukwazi ukuthi uqhubeke ubakhe egameni likaJesu sebendlule kulezi igaba kanje. Ngoba uNkulunkulu udlulisile nawe, wabona ubuzima bakhona, wabona i-challenge yakho. Usuyazi ukuthi umzalwane ulandelayo mangabe ehlelwa into efanayo angimsize kanjani egameni likaJesu. Amen. Uyayazi indlela azizwa ngayo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Kwakukhona iprize okumele ikhokhe uJoseph ukuze afinyeleleke lapho. Kwakumnandi salinikeze. Kodwa simase kumele ahambe aphile impilo emholela kulo kwakungasekho lula egameni likaJesu. Amen. Alukapheli uhambo lakho ngicela nje uqhubeka futhi verse 13. Kwathi esebone ukuthi ushiyile ingubo esandleni sakhe wabaleka. Verse 14. Wabiza abantu bendlu wakhuluma kubo wathi, bonani usilethele umHebheru ukuba adlale ngathi, uze kimina ukuba alale nami. Ngamemeza ngezwe elikhulu. 15. Wathi ezwa ukuthi ngiphakamisa izwi lami ngimemeza, washiya ingubo yakhe kimi wabaleka wagijimela phandle. Verse 16. Wayesebeka lengubo kuye yaze yafika ekhaya inkosi yakhe. Verse 17. Wakhuluma kuyo wona lawo mazwi wathi, lenceku engumHebheru osilethele yona ize kimi ukuba idlale ngami. 18. Wathi ukuba ngiphakamise izwi lami ngimemeza, yashiya ingubo yayo kimi yabaleka phandle.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nali ibanga azodlula kulo uJoseph manje. Ngaliyana bethi ngoba ubezodwa ngabafowabo sebemdayisela usethu sephumelele. Hey ngandlula ngaphunyuka. Kanti bekusaqala egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Unezinto eziningi ezivuka mobuka la kulento eyenzeka la kuJoseph egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Okokuqala uqanjelwa amanga. Umuntu awakhande nje amanga ekade engekho egameni likaJesu. Amen. Thola ukuthi kunomzalwane oqanjelwa amanga alihlaza nje cwele egameni likaJesu. Amen. Kuthiwe wenza ukuthi uze kuchazwe nendlela akwenze ngayo. Uthi ukwenze kanje nakanje. Uyazi ukuthi mhlawumbe nami ukube ngangiyinkosi kaJosepha uPotifar lo ayemthengile ngangizokholwa umngane ngendlela akwazi ukwakhanda ngayo amanga egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Awucabangeke ubuhlungu oqanjelwa amanga emphakathini wonke kube ukuthi igama lakho liyanukela umphakathi wonke egameni likaJesu. Linukela ibandla lonke. Kuthiwa wenza ukuthi ungakwenzanga. Kunukele indawo ophila ngakuyo. Kunukela isizwe sonke. Njengamanje sekukhona no social media, thola ukuthi ukhona na social media egameni likaJesu. Kodwa uyazi ngaphakathi kwakho ukuthi unembeza wakho umhlopha uzange uzikwenza egameni likaJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyambheka uJoseph la ukuthi ngabe akakhalanga ninyembezi ebona indlela aqanjelwa ngayo amanga egameni likaJesu. Amen. Angithi ibanga leli okufanele alihambe. Kufanele ambone wenza njani mayeqanjelwa amanga. Ufuna ukusukuma ayipruvele izwe lonke ukuthi mina ngikwenzanga. Mhlawumbe kube yimi lesikhathi samanje angizokwenza ngayo indlela ukuthi ngithola lokhu uhlobo lommeli lokuthi ubona ngathi angiyenzanga leyo nto leyo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngibona mangabe ufunda indaba kaNkulunkulu uJesu esukele bo. Khona laba mbuza khona ukuthi uthini ukuphendula kwakho kule ndaba. Bese kuthiwa wathula akaphendula. Uwe yonke into eshiwo eqanjelwa ngayo amanga egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ibanga bekumele alihambe uJoseph. Nawe unelakho ibanga. Okuzothiwa ngoba usuthi mawusukuma usuthi uyakwenza le iphupho linikezile. Bese kuba khona amagama azokhulunywa athi wena wenza ukuthi nokuthi ungakazi ukwenza. Ngoba ephumelele nje le ndlela abaphumelele ngayo lendlu asebeyakhile benza ukuthi nokuthi kuze bayithobe. Kule indaba ezazoduma mase sakhile. Bengazi abantu lomsebenzi kade siwenza siqoqa umnikelo. Kodwa kunendaba ezoduma zithi ukuze bakhe nje babakhile nje le mali bayithola endaweni ukuthi befanele bakhe vele. Hallelujah. Befanele vele umzala noSibani aphumelele. Vele wenza ukuthi egameni likaJesu. Amen. Ushiwo into izikufanele ukuthi umuntu uma umlalela ubona yazi ukuthi wayenza ngempela. Ngenxa unawo awukholelwa ngamandla kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Usho amandla kaNkulunkulu mayefika kwabanye abantu abayindida egameni likaJesu ukuthi kwenzeke kanjani egameni likaJesu. Amen. Ibanga loJoseph okwakumele ukuthi alihambe egameni likaJesu. Okokuqala nje la ngathi ngiyabona ukuthi ngoba vele angikho ekhaya. Angikho phakathi kwabafethu. Ngilahliwe vele njoba ngila. Njengoba ngila ngizoba isicula vele. Akekho ozongikhulumela. uJoseph akwenzeka lokhu nje. Akho oyedwa ongowegazi lakho ongammela amkhulumele. Kodwa uyedwa egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngathi uyasho ukuthi akukho nje ufanele ngikukhulume ngiphendulele la. Angivele ngithule ngazi ukuthi uNkulunkulu yena ozongiphendulela. Ngoba uNkulunkulu yena owazi inhliziyo yami ukuthi ngikwenzile noma ngikwenzanga. Egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cela singene esigabeni sokugcina sithi namandla okulifeza owanikile.
namandla okulifeza wanikile. Kade sesikulezigaba esithi unebanga kumele ulihambe. Salibona ibanga elihanjwe uJoseph egameni likaJesu. Sesingena esigaba esithi ke namandla okulifeza leli phupho wanikiwe. Ucela ku 39 ke siye ku verse 2 ku chapter 39. Verse 2. uJehova wayenaye uJosefa. Waba ngumuntu onenhlanhla. Wayesendlini yenkosi yakhe yaseGibhithe. Verse 3. Verse 3. Inkosi yakhe yabona ukuthi uJehova unaye nokuthi konke akwenzayo uJehova wakuphumelelisa esandleni sakhe. Hallelujah. Kufika lesi sigaba nje sokuthi aqanjelwe amanga uJosefa. Seqale ekuthenini kube khona okuhle kodwa kwenzakalayo ngaye. Selokhu angena la ekhaya. Egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma ubheka la uJosefa ngoba elahliwe eyedwa ekule ndawo lapha athengiselwe kuyo njengamanje. Ukhona into emnikeza isiqiniseko sokuthi leli iphupho leli nginikiwe amandla okulenza. Into emnikeza isiqiniseko okokuqala kwaba nenhlahla kukho konke akuthintayo. Usho ukuthi sebemlahlile sekwenzeke konke ukuthi sebemzondile. Mhlawumbe naye kukhona isikhathi esasimfikela khona ephelelwa ngamandla khona. Kodwa wathi mayebheka lokho akuthinta ngesandla ebona kubusiseka uphumelela ngaphezulu ukuthi umuntu bengacabangi. Kwabuya amandla ukuthi amandla okulifeza leli phupho ngiwanikile. Hallelujah. Okusho ukuthi kusengenzeka lokhu uNkulunkulu akakhuluma. Ngoba nakho njengamanje indlela uNkulunkulu ayiveza ngayo ukuthi unami egameni likaJesu. Cela siqhubekele ku verse 4. Verse 4. uJosefa wafumana umusa emehlweni ayo, wayikhonza, yambeka abe yinduna phezu kwendlu yayo. Nakho konke okwayo yanikela esandleni sakhe. 5. Verse 5. Kusukela kuleso sikhathi embeka ngaso ukuba abe yinduna phezu kwendlu yayo naphezu kwakho konke okwayo, uJehova wabusisa indlu yowaseGibhithe ngenxa kaJosefa. Isibusiso sikaJehova sasikukho konke okwayo indlu nasensimini. Ngicela sime lapho verse 5. Sekusukela lokho amthathayo uJosefa. Indlu yonke kaPotifar nakho konke okungaphakathi kwayo kuyaphumelela, kuyabusiseka futhi. Awusho ukuthi uzothi uhamba leli banga ubuza umzima bani. Kodwa khona isikhathi la uNkulunkulu asihlelile azovela ayibonakalise ngaso kuwe. Okukhomba ukuthi yena unawe nokuthi amandla leli phupho wanikiwe egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Cela siye ku verse 19. Ukuboshwa kukaJosefa. Verse 19. Yathi inkosi yakhe isizwe amazwi omkayo ayewakhulume kuyo ethi, yenze njalo kimi inceku yakho, lwavutha ulaka lwayo. Verse 20. Inkosi kaJosefa yamthatha yamfaka etilongweni, indawo lapho iziboshwa zenkosi zaziboshwa khona, waba khona etilongweni. Ngicela nje sibe kancane lapho bazalwane egameni likaJesu. Bekufanele lokho kungene kuleli abanga abehamba uJoseph ukuboshwa manje. Okuyinto engelula nayo kuthiwa uzalwane uboshiwe egameni likaJesu. Wesi mangabe eboshwe into angayithanda egameni likaJesu. Amen. Ngicela siye ku chapter 41. Okungamavesi okugcina esizowafunda egameni likaJesu. Verse 39 kuya 42. Yona ngxenye yokugcina nje esizoyifunda le. Ukuphakanyiswa kukaJosefa.
verse 39. Wathi uFaro kuJosefa, njengoba uNkulunkulu ekwazise wena konke lokhu, akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe. 40. Wena uzakuba phezu kwendlu yami, ngezwi lakho bayakuhlelwa bonke abantu bami. Esihlalweni sobukhosi kuphela ngiyakuba mkhulu kunawe. 41. Wathi uFaro kuJosefa, bheka, sengikubeka phezu kwezwe lonke laseGibhithe. 42. uFaro wayesekhumula indandatho yakhe esandleni sakhe, wayifaka esandleni sikaJosefa, wamembathisa izingubo zelineni elicolekileyo, wafaka umnaka wegolide entanyeni yakhe. Egameni likaJesu. Kufika ke manje la uJosefa sekufika uba kufezeke iphupho lakhe. Kufezeke umgomo wakhe walolu hambo olude kangaka kade lohamba. Amazwi enginawo nje la uthi sengathi bekungaba yimi nawe onalesi siphetho esihle kangaka. Onalesi siphetho sokufeza umgomo nesokufinyelela ephupheni lakhe egameni likaJesu. Amen.